Ngithanda ukuthi ke nginibingelele khona la kuZimi Life. Namhlanje nginiphathele ke indaba ezithinta zama telenovela, indaba ke nje ivelile eshaqiseka abantu abaningi and indaba ke izokuphatha kabi if umthandi wawo ke lama telenovela okuyiGenesis nalo ke lapha iThonga. So uMzansi Magic uveze ke indaba ezibhlungu ukuthi ke iThonga edlala lapha kuMzansi Magic alibuyi ke for isizini entsha, kanjalo ke futhi nayo ke iGenesis ayibuyi ke for isizini entsha. Baveza ukuthi ke bawakhanselile wona ke lama telenovela, akhanselwe wona ke lapha uMulti Choice ophethe wona ke lapha uMzansi Magic. And ke ukukhumbula kahle ke mbukeli iThonga la replace ke lapha umkhokha last year ngawo ke lapha unyaka 2025, mase kuthi ke yona ke Genesis ya replace ke lapha My Brother's Keeper. Wona ke lama telenovela asadlaleke nje isizini eyodwa omabili. Njengoba ke sibheke ku March besilindele ukuthi ke sothola ku season 2 walo ke iThonga, kanjalo ke futhi nango April besilindele ukuthi ke sothola u season 2 wayo ke iGenesis. Kodwa ke indaba ke ziyavela ukuthi ke lama telenovela impela akakhanseliwe, kushuthi kazo replacewa ngama telenovela amasha. And ngiyobuya ke mbukeli masebevezile ukuthi ke imaphi ke lawo ma telenovela azowa replace. Abazivezanga ke la izathu okuyisona esidala ukuthi ke bewakhansele lama telenovela, kodwa ke isikhathi esiningi ama telenovela akhanselwa mawukuthi ke inamba zawo ayifikanga kulezi inamba ke adeke bevumelane ngazo. So zinjalo ke mbukeli indaba ke lezi ezibhlungu if umthandwawo ke lama telenovela zibhlungu impela. Maningi ama telenovela ekhanselwa athandwa ngabantu, kodwa ke maybe ke makhamba isikhathi khona ke maybe inguquka abazozenza cause usujwayelekile lo mkhuba ukuthi ke ama telenovela amaningi ekhanselwe esalapha ku season 1. Yizo ke lezi ade ngiphathele zona, ake ngithi ke nje danke ngiyazibongela.